20:21. The 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel of honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. uNkulunkulu makabusiswe ukufunda kwezwi lakhe ibandla lithi amen. Amen. Sihlala phansi. Ngibingelela ukuhuluma lapha ekhaya kulo msihlalo. Umfundisi insizwane khona phakathi kwethu. Obaba nomama, ubhuti nosisi, abafowethu nodadewethu, abasibukele nabasilalele egameni lika Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Endlini enkulu akubi khona uhlobo olulodwa lwezitsha, kodwa kuba khona izitsha ezahlukahlukene. Niyangizwa bazalwane? Bayabala ke lapha bathi akubi khona uhlobo olulodwa lwezitsha, bathi ongaba ezegolide noma ezesiliva, kodwa nezokhuni ziba khona nezobumba zibe khona. Ngithi sezwana bazalwane. Zonke lezi zitsha zisuke zikhonela ukuthi kudlelwe kuzona. Zonke lezi zitsha zisuke zikhonela ukuthi kudlelwe kuzona. Ngithi sezwana bazalwane. Asikho isitsha esisetshenziswa ngoba naku kufike usibanibani. Cha. Izitsha zisetshenziswa ngokwemicimbi eyahlukahlukene. Ubona ngendlela okusethwe ngayo ukuthi kusho ukuthi namhlanje yibirthday kaSibanibani. Ngithi sezwana bazalwane. Angithi sezwana bazalwane. Kodwa ngiyazi nini ukuthi ngama-birthday sekuthenga nje ikhekhe nidlavudlavuze noma kanjani. Kanti uma ngabe kuwumcimbi othile wahlukile, kuphume nje nezinto obongakazi unako ukuthi ziyaphuma nikwazi ukudla kuzona. Ukuthi izitsha akusizona ezabantu abathile kodwa ezemicimbi ethile. Ngithi sezwana bazalwane. Ngeke nje uzwe kahle nje sivele sithi ngeke sihlalele ngekhaya ubone sesithi qha izitsha zegolide sezigijima yonke le ndawo. Cha, uzobona ngokuthi sibizele etafuleni uma sizodla ngezitsha ezithe ukuthi. Angithi sezwana abazalwane. So kodwa ke iqiniso lithi indluma ke yaba inkulu ayibi nohlobo lodwa lwezitsha. Zonke lezi zitsha akusho ukuthi mangabe kwezegolide ziyahlonipheka kunezobumba. Zonke lezi zitsha into ebanga ukuthi zihlonipheke ukuthi zihlanzeka. Ngithi sezwana bazalwane. Into ebanga ukuthi zize zihlonipheke, zihlonipheka zonke uma zihlanzekile. Ungafika nesakho esigolide kodwa uma singahlanzekanga asihlonipheki. Angithi sezwana bazalwane. Into eletha kakhulu ukuhlonipheka kuzona inhlanzeko. Ingakho verse 21 ethi uma umuntu ezihlanza kule. Yabona ngamanye lento seyashintsha ukuthi usiyabona manje ukuthi uPaul njengoba ekhuluma ngendlela enkulu, akakhulumi nje ngezitsha lezi sijwayele kodwa ukhuluma ngabantu. Ngithi sezwana bazalwane. Okusho ukuthi uPaul lento ayishoyo umpostoli uchaza ukuthi usendlini enkulu la. Ngaleyo ndlela izitsha ezikhona la zahlukahlukene. Ukwahlukahlukana kwazo zikhonela ukuthi ziphathe ukudla okuzokondla abantu abathize. Ngithi sezwana bazalwane.
kodwa into engifuna uyibambe before ngidlule ukuthi zikhona zila zahlukahlukene. Tshelo sethu uzokwazi asifana. Indlela esidalwe ngayo sidalwe ngendlela eyahlukile. Angithi sizwana bazalwane. Kodwa sonke ngoba sidalwe ngendlela eyahlukile nje, abantu kwakhelwe ukuthi kithi ngamunye umuntu afumane into engase imphilise. Endlini enkulu kunezitsha ezahlukahlukene, kunezegolide, nezesiliva, nezobumba, nezokhuni, njalo njalo. Ezinye kulezi zitsha ziba izitsha ezihloniphekayo, ezinye kube izitsha ezingahlonipheki. Amen. Akusho ukuthi lezi zegolide zihlonipheka, cha. Kuthiwe ngesekwehlelo ngezathu kwathiwa ezinye kulezi zitsha ziyahlonipheka, ezinye azihlonipheki. Bese sinikeza incazelo ephelele ethi uma isitsha singahlanzekile asihlonipheki. Kodwa futhi into ayishoyo engiyibona ukuthi mnandi ibe sithi uma umuntu ezihlanza kulezi zinto, ukuthi irresponsibility yomuntu ngamunye ukuzithola ehlanzekile. Angithi sizwana bazalwane. Kungumsebenzi womuntu ngamunye ukungena emanzini. Kungumsebenzi womuntu ngamunye ukuthi azithole ehlanzekile. Angithi sizwana bazalwane. Sengisho ngamukela umndeni wamaSuthu. Uma nanoma ngabe bekuyisitsha esibukeka sinjani, kodwa uma singahlanzekile iba khona inkinga yokuthi kungabikho ukusinaka emntwini. Angiphinde futhi. The great house is this house. The kingdom of God is also the great house, where there are different vessels. Ukwahluka kwalezi zitsha kuyinto efanele sinikeze ukuthi ngingafani noSibanibani nje, kodwa sobabili siphoqelekile ukuthi ukuze sihlonipheke asibe izitsha ezihlanzekileyo. Asingabangi ukufana, kodwa asikubange ukuba izitsha ezihloniphekileyo phakathi endlini. Angithi sizwana bazalwane. Lento babuye bayichaze kalulanyana uma sebeveza into ethi njengoba sihlangene sila kunezipho ezahlukahlukeneyo ezikhona kule ndawo. Angithi sizwana bazalwane. Romans chapter 12 verse 4 kuya 6 lithi iBhayibheli singumzimba munye kodwa kunezitho ezihlukene ezisebenza ngendlela eyahlukene kwesinye nesinye. Bathi mangabe sebethe singumzimba owodwa kodwa asifani futhi asilingani, kodwa asikwazi ukuba umzimba ophelele mangabe ngekho omunye. Ithi lento ekungafanini kwethu kufanele sithi enjoy ukuba ndawonye nokusebenzisana nokusebenzelana. Angithi sizwana bazalwane. Mawubona isandla noma iminwe ibamba, isandla sikhuphula siletha ukudla emlonyeni, kuyasetshenziswana la kule ndawo. Angithi sizwana bazalwane.
awujiki wedwa nje ugijima ushelele ngoba mangase wenze njalo kukhona nawo ngekuzukwazi ukubenefita la kulomzimba sizitho ezahlukahlukene kwesinye nesinye kodwa kukhona into esikwazi ukuyenza ibenefite omunye nomunye phakathi kwethu. Uma liqhubeka bese lizochaza ngokuthi lento esithi umzimba kanye nezitho ezahlukene okhombisa ukwahluka okusemzimbeni owodwa kuyinto eyodwa nasebandleni la sithola khona ukuthi kunezipho zomusa ezahlukahlukene. Abanye bathi mabeyibala bathi it's more or less about 21 gifts. Angithezwana bazalwane. Lezo zipho ezahlukahlukene zila. And okubalekile ukuthi njoba zila sikwazi ukuzamkela. Sikwazi ukuzidedela zisebenze ukuze khona zizokwazi ukusisebenzela nathi. Ngiyangizwa bazalwane. Kukhona izipho ezivamisile ukuthi ngathi zibekwa zigqame. Kodwa noma zibekwa zigqame kuyabonakalisa ukuthi nalezi esingazibeki zigqame nazo zinomsebenzi eziwenzayo ngoba lezi ezigqamileyo uma lezi ezingaqhamile zingenzi lezi ezigqamileyo zithwala kanzima. Wake ngiphinde futhi. Uma sikhuluma ngezipho ezikhona ebandleni sikhuluma ngezipho ezinye zigqamile ezinye azigqamile. Uma sikhuluma ngezitho ezikhona emzimbeni sikhuluma ngezitho ezinye zigqamile ezinye zigqamile. Ungaze wena uncome isitho esithile esibonakalayo kanti ukusebenza kwaso kweyame kulesi singabonakali. Ngiyangizwa bazalwane. Ubani obona inhliziyo? Ubani obona inhliziyo? Kodwa ngizwe into mayikuyama. Uma inhliziyo lokungazi ukuthi iyahamba nje wena. Make yama umlomo uyathula. Ngiyangizwa bazalwane. Lokhu esikuncomayo thina uzugijime nako ube siyakhohlwa ukuthi no. Njengoba kusebenza kanje usho ukuthi kukhona lokho engafanele ngikhohlwe okungemva kwabo uyazibulala. That is why even nasemzimbeni uma ngabe ujatshuliswa ubona lezi ezisebenzayo ukhohlwe yilezi ezingabonakali ugcina ungasazinakekeli lezi ezingabonakali wenza ukuthi lezi ezibonakalayo zize zikhandleke zigqilazeke in such a way that lezi ezingabonakali mazike zama kume nalezi ezibonakalayo. Different giftings. It's important that we embrace and we know. Amen. Ukuthi nje masike safika sahlangana nje kukhona phakathi kwethu abaqhamileyo bese bakhona phakathi kwethu abangaqhamanga kodwa laba abangaqhamanga baamandla alaba abaqhamileyo. Ngiyangizwa bazalwane. Ukuthi mangabe wena unesipho esiqhamileyo okwazi ukuthi ingxenye yesipho ekhona la ebandleni kodwa uma singase sikudedele sithi gijima wedwa uzoyibona into ezokwenzeka kuwena futhi nawe makwa decide ugijima wedwa ukhumbula so ungasendaweni ethize ukuthi no ungathi amandla ngisenawo ngoba amandla akho ngowathola kulabo abangaqhamileyo.
great house, they are different vessels. Ngithe one bazalwane. Mhlawumbe bese ake sibeke lezi ezigamileyo siqale ngazo. Eyigamileyo sikhumbuzane zona abapostoli, abaprofeti, abavangeli, omelusi, abefundisi, angithi zona bazalwane. Ebandleni nazo ezigamileyo kuze kushiwo kuthiwa i-fivefold ministry. But the truth of the uyabaza abazalwane banomusa ovela kubuka kudamkela ata ngiyabona sengathi khabazelo le keyboard isifile isidinga ukuthi ku-ikhandwe noma kuthengwe. Niyabaza bonke bazalwane akulawona bami kanje nje kathi nje ubese wena uma kanje bese uyakhohlwa uyena ifi keyboard sifi pika ufe yonke into ugcina usuthi idemon akakusilo idemon ukuthi kukhona onomusa ongazange umnikeze ithuba lokudlala indima yakhe in your life. Wasibona sengathi ugijima wedwa kanti awugijimi wedwa. Lana ebandleni sinezipho ngezindlela ezinjani bazalwane? Bonke abantu into seyenze kwaze kwaba nezinkinganyana. Bonke abantu they run unto these gifts ezibonakala sengathi ziyabonakala. As a result siyashodelwa kulezipho ekuyizona ezikho yokusebenza kwethu. I'm here to say to all of us, sonke njengoba silana nje kulendlu kuleli bandla likaKristu sinemisebenzi okufanele siyenze. Uma singayenzi kahle kuba khona la kushoda khona. Ngithi angiqale ngalezi ezibonakala. Wonke umuntu ufuna uzi-aligna nalezi. Wonke umuntu ufuna uyi-aligna nalezi. Kanti lezi zisebenza kahle uma zikhona nalezi. Ake nginifundela. Angithi sizwana bazalwane. Lezi zitholakala kwabaseFesu chapter 4 mawuqala verse 7 uya ku11 ila uzithola khona lezi engikhulume ngazo. Kodwa lezi zisebenza kahle uma zikhona nalezi eziku-Romans chapter 12 verse 6 to 8 ezimi kanje. Uma kukhona umuntu okhonzayo serving, yabona? Ngiyangizwa bazalwane? Uma kukhona umuntu oholayo, uma kukhona umuntu onomusa, uma kukhona umuntu onezwi lokuhlakana, ngisezwana bazalwane. Uma kukhona umuntu onezwi lokwazi, uma kukhona umuntu okwaziyo ukuhlukanisa omoya, ngisezwana bazalwane. So when it comes together, it makes up a very powerful church. Where all these people, they stand up and work together. They work together. You see what's in this category enye into oyizwayo uyizwa ngena wayathi umunye mhlambe into oyizwa sengathi uyadinadineka yona ukuthi wena unikeziwe amandla okuyisebenza. Ngisezwana bazalwane.
Akesezwana bazalwane. Mawuzizwa yesathi uyadinadineka yilena okwazi ukuthi into akunikezela uNkulunkulu ukuthi uyenze njani ugxile kuyona uyisebenze ngoba leyo nto vele izoba yinto eyimbambezela emsebenzini oqhubekayo omuhle. But uma lo muntu onjalo ehluleka ukuthi abambe lokho ekubone njengesipho uNkulunkulu amnikeze sona kwenza ukuthi ukusebenza ugqilaze ukusebenza kube nzima kanti bekufanele kube lula. Angithi siyezwana bazalwane? Every one of us uma ngasekuthiwa kabambe lokhu uNkulunkulu amnikeze kona ukuba akwenze phakathi kwethu kungaba lula ukusebenza. Everyone has been given something ukuthi akwazi ukuyi-offerisha in our midst. Kuningi okushiwoyo manisemakhaya sengayifundela but kuningi okushiwoyo okuyincazi yokuthi kufanele wonke umuntu akhuleke abambe lokhu uNkulunkulu asuke emnikeze kona. Ngishilile yodwa ngathi uma uzibona sengathi lento basengathi kwena iwenza ube uncomfortable. Yonke into ekwenza ube uncomfortable ukuthi wena uwedwa unamandla ukuthi uyenze ibe right. uDavid mangabe fika lapha empini wavela waba uncomfortable ngoGoliath. Akusezwana bazalwane. UGoliath bese uDavid bese uDavid ephethe isilingi, uDavid ephethe amanje, uGoliath ephethe yonke into ongasuyicabanga isikhali. Kodwa wazizwe uncomfortable ngoGoliath. Yena wathi le ndoda engasokile ubani othayime ibanga umsindo phambi kwa. Angisezwana bazalwane. Phambi kwebandla kanti ingenxa ukuthi everything uncomfortable ngayo unamandla God has given unto us. Uma uNkulunkulu ekunikeze utho azi ukuthi lo lotho likhonela ukuthi wenze izinto zibe lula. We should be far by now. But it's only that people who do not deserve to do some other things, they do them. Because bazamukufana iskala sako when you are keeping quiet and you are withdrawing from doing the things that God is showing you that you must do them. Because all of us we are rushing to, it's either we become the apostles, we become the prophets, or we become the teachers, or we become the pastors, or we become the evangelists. Amen. Amen. While trying to run there, don't forget, it's exactly what uNkulunkulu afisa ukuthi ukhonze ngayo ibandla lakhe. Angithi sizwana bazalwane. And futhi mawenze njalo ngeke uze uzisole. 2 Corinthians chapter 14 verse 26. Pho kufanele kwenziwe njani bazalwane na? Uma nihlangana ndawonye, omunye ihubo, omunye isifundiso, omunye isambulo, omunye izilimi, omunye uyahumusha, konke lokhu makwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. There is something that I like. Go and let you a revelation. A revelation, amen. A revelation. Abanye bane idea ukuthi before God reveals something to you, you have to go to the Bible. No. God can reveal something to you which needs to be done in that particular time. Ngisizwana bazalwane. Ukwambulelwa, siyabadinga abantu abazokwambulelwa. Abazokwambulelwa. Yabona? Ukwambulelwa lokho kwenza ukuthi sithi sihlele edolobheni sikhonza bese kuba khona umunye othi no man, let's go to a Cato. That's revelation. Ngiyangizwa bazalwane? Or with a Cato, it's where we were going to have a building. Angisizwana bazalwane.
Angisezwana bazalwane. Uma ngabe uNkulunkulu yambula into ethile kwena, angambula into ethile ekufanele ngabe iyenzeka akwambulele. Isizulu angisazi kahle. Kodwa kukhona izinto uNkulunkulu azivezayo unto you engayivezanga kuthina elindele ukuthi wena uzisho ukuthi that's the revelation we are talking about. Lawa ambulelwa khona uNkulunkulu, niyangizwa bazalwane. uNkulunkulu ekwambulela what to do in the challenge that we are facing, and God already bang ngokwambula into ethile, and then he reveals something unto you which will take us from nowhere to somewhere. Niyangizwa bazalwane. uNkulunkulu ususa inkungu la ubese ubona kahle, ubone nendlela ezokwenza ukuthi uphumelele. That's what we call God has revealed his plan unto your life. uNkulunkulu wambula uhlelo noma wambula Niyangizwa bazalwane. Uma eyambula ufanele wena ubese uthi get unto it. Ukuthi inkinga ekhona uma uNkulunkulu ekwambulela into ethile, uvamise ukwambulela into othi mawuyihlanganisa nehistory yakho ibe singawenzi umqondo. Because mase kwambulele ila esekufanele khona usebenzele nethi ukholwa, athi ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu, because uNkulunkulu mayambula wambula into enkulu kwena. Ngiyangizwa bazalwane. Kukhona yabantu uNkulunkulu abambulela into ethile abasizona namanje kuze kube manje, ngoba bathuka ngesikhathi bambulelwa, bakhohlwa ukuthi lo bambulelawo unawo amandla okubamikisa la kufanele ukuthi baye khona. Ngithi sizwana bazalwane. Uma eke kwawambula inkungu wakuvezela okuthile, lokho noma ngabe kukhulu kangakanani wokwazi kamhlophe ukuthi ngoba kwambulwe uNkulunkulu kusho ukuthi kuzokwenzeka. Ngiyangizwa bazalwane. Siyabadinga abantu la within ourselves, not only in the church but even within our families, within the nation. Abantu uNkulunkulu azobambulela the direction we should take ngalesi sikhathi. Ngiyangizwa bazalwane. Asuse inkungu ekuyiyona esivalele, ayisuse babone ba ukuthi how can we escape from this challenge we are facing. Ngiyazi ukuthi okunye ukuchaza ukwambula ukuchaza izwi ngendlela ethize, baze bathi abanye iyambulelwa liyancika. Yazila kodwa ke ngifuna uyithatha ngale ndlela elula mina. uNkulunkulu nje maye kwambulela soke kwambulela uhlelo analo ngempilo yakho ekwenza ukuthi ulibone ba. Uhlelo analo ngempilo yethu ayenze ba. Uhlelo analo ukuthi singaphuma kanjani kulo bishe sikulo, alwenze nje kwena ukuthi ba. Athi mayelwenza ube siyathuka ngoba bonke abantu abambulelwayo bayathuka. Ngithi sizwana bazalwane, ngoba basuke babone into enkulu kunale bona abacabantu bangaba namandla ayo, and then bese kufanele ngaso isikhathi ukhiphe off le besibiza ngokuthi ukukholwa, ukuthi njengoba ngambulelwe nje kusho ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi lokhu noma kanjani kuzophumelela. Amen. In the great house, there are people who are dancers like David. In the great house, dancers. Don't get
ngibona kwesikhathi abantu baya thina singakwazi ukudansa right kakhulu. Kodwa ke xa into ayihambi ngokwazi nongazi. Kodwa ithi la emzini omkhulu they are dancers like David. Abantu abadansa kuze kube ngathi bayahlaseka bayaphoxeka. Ngisizwana bazalwane. Awukaze wena ukhonze ke mhlawumbe ukhonze nekhehle elithile elivele lidansa ngenye indlela, lidansa ngenye indlela, lidansa nize lonke nibuke lona angaze nikhonze lona. Dancers. They are dancers like David in the great house. And it says akufanele babe ashamed because there is something abakwazi ukuyitshala ebantwini ukuthi noma ngabe kuthiwa ngikulesi simo ngingakanani ngokubuka kwabantu kodwa manje ngiphambi kaNkulunkulu kuphela konke lokho. Uma kusekhona abantu abazimindayo uma bephambi kaNkulunkulu bakhohlwe yilokho uNkulunkulu akubekile kubo to become the dancers in the presence of God. But I want to tell you that in the greater house there are dancers. Abantu abanyakaza. But also in the greater house there are people who are believers like Abraham. Obukhulume nomdansi. Lo wathi umfice ngaphandle mase bayabhekana nenkinga ukhalisa maye babo athi wema ngazi lento ngizoyibhekela ubani nyangizwa bazalwane abesehlangana nabantu nje bathile aba in the place of Abraham who are believers abazi ukuthi uNkulunkulu yini angayenza. Ngithi sizwana bazalwane we are here to make sure that we give a support to each and every one of us. But while we give a support ngangendlela wena owenza ngayo. Ngithi sizwana bazalwane. Bona abantu oya ucabanga ukuthi banako ukukholwa oqinile okunamandla. Uzwe mangabe sekhuluma ukuthi hayi ukukholwa kwakhe okubumnandi yabona. Kodwa kumnandi ubana lo muntu ngoba wena unokukholwa oqinile okunamandla uyakwazi ukumbamba uhambe naye. Ngithi sizwana bazalwane. And let's learn that in the greater house we are here to give a support to one another. And when we give a support to one another, let's know that unless you give a support to that one, now you will fail to get a support from somewhere. Because in the great house, there are different people for different supports. And it says one of us are one. You see, let me take this part before in the greater house there is in the cities and abantu again who are destroyed, abalimele, abaphoxekile, abanhliziyo zaphukile, abanye babo abantu abangakholwa. Mangithi abangakholwa akusho ukuthi abantu abangamesaba uNkulunkulu, kodwa abantu ukuthi noma kukhulunywa into bangabona ukuthi leyo nto ifanele bona. Ngithi sizwana bazalwane, they need you oyitshela ukuthi you are strong, ukuthi you take them with your hand and move with them and show them ukuthi ayikho lento abayisabayo. Ngithi sizwana bazalwane. They are here in the greater house because in the greater house kunokwahlukana kwabantu. Angiphinde lokho. Kukhona abalimele, kukhona abaphoxekile, kukhona abanhliziyo ziphukile, kukhona nabangakholwa. Ngisizwana bazalwane. You make them uma ngabe uthi you are strong in the Lord and you know God. Ukwazi kwakho uNkulunkulu kuzosibonakalisa ngokuthi umuntu
ngqinambeni noma senkingeni ethile ukwazi ukumbamba ngesandla and you walk with that person. Because in the great house we've got different people. Kukhona nabastrong, kukhona abakholwayo ngempela bekholwa yiloko uNkulunkulu akushoyo kufanele babonakale ngokubamba izandla zalaba abangakholwa bababambe izandla and walk with them and make them to reach their destinies. Angitsiyezwana bazalwane. Ingqinaphi yomuntu ngamunye okhona la iyamemeza kodwa udinga isupport. The support that she or he needs is here. 2 Corinthians chapter 4 verse 8 to 10. Siyacindezelwa nxa zonke kepha asifihlizeki siyaxabeka kodwa asidilibali siyahlushwa kepha asilahlwa siqundwa phansi kodwa sibhujiswa sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kaKristu ukuze ukuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu. Ngisizwana bazalwane. So therefore kufanele thina sonke nje sibe nomqondo ukuthi when we come together we are different but we are here to support one another so that each and every one of us will enjoy one day. Amen. You see, kufanele thina ngabe thina sikholwayo kakhulu thina simazi uNkulunkulu esistrong fuze ngabe senza abantu babe nalomqondo from Psalms chapter 34 verse 18 and 19 sibenze ba understand ukuthi uJehova useduze nalabo abanhliziyo zabo zidabukile uyabasindisa abanomoya owaphukileyo. That's what we should be doing. It says because we should be giving each other the support that the others need. Uxhaso lolabalidingayo abanye fuze thina sinamandla ngoba siyazi ukuthi sinamandla sikwazi ukunikeza labo abathakathaka kungabi ukuzijabulisa kuthina ngoba uma sesikwenzile konke we will discover that we need even that person esingazange simnake ngesikhathi yena engakwazi ukuzimela. Ngitsizwana bazalwane. Let me close by saying Jeremiah chapter 18 verse 1 2. The Bible leading. We are all vessels in the house. And there was his ezahlukeneyo. Ngiyangithande indethi. It might happen that uNkulunkulu akaqedi ngawe. Kodwa uNkulunkulu akamyeke umuntu engaqedile ngaye. uNkulunkulu makes sure ukuthi ngokwesikhathi sakhe ukwenza uze ube ilento athanda ukuthi ube yiyo. Ngitsizwana bazalwane. Siphambe sibelenya. Ukuze sonke la sizokwazi ukwazi ukuthi siyadinga. But secondly, sazi ukuthi siyadingwa. Kodwa thirdly futhi bese siyazi ukuthi siyadinga. Sesitsha zokudlela. Abantu kufanele kube khona abakutholayo kuwe. Kufanele kube khona abakutholayo kimi. Kufanele kube khona abakutholayo kithi sonke. Ungakhamuleki ulwele into ongenawo amandla ayo. Kodwa yazi ukuthi leyo onikezwe yona ingabonakala incane kodwa inamandla kakhulu kunale ocabanga ukuthi iyona. Bonke abantu
basuke bacabanga ukuthi okuyiyona ile kanti le inamandla ngoba kukhona le nisizwana bazalwane. So lokhu uNkulunkulu akunikeze kona unamandla ikakhulukazi la embusweni wakhe, ikakhulukazi la emzimbeni wakhe, ikakhulukazi la endlini enkulu. Therefore yazi ukuthi into ayifisayo ukuthi uze ube yilento exactly afisa ukuthi ube yona. Konke sisho like ayithi ngiyaba yikho konke uNkulunkulu angidala ukuba ngibe yikho, bese kuba ukuthi ngiyakwenza konke uNkulunkulu angidala ukuba ngikwenze, bese kuba ukuthi ngiyaba nakho konke uNkulunkulu angidala ukuba ngibe nakho. Uma uzibona uyethile sengathi akenzeki kahle, yazi into eyodwa ethi uNkulunkulu is still busy with you. Don't run away. Ngitsezwana bazalwane, abanye abantu bayakwenza ukuthi ubaleke ngoba abantu bayathanda ukubheka izinto ezibalekisayo ebantwini, bakhulume ngazo kunokukhuluma ngoNkulunkulu. Kodwa ngizothi mina, don't run away. God is still busy with your life. You are the vessel in the house, and that vessel uNkulunkulu kwazi kamhlophe ukuthi ikuphi la ungase usisize khona siphile. Izwi lafika kuJeremiya livela kuJehova lithi, suka wehlele endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi ami. Lithi iBhayibheli wathi mayehlela uJeremiya endlini yombumbi wafica khona umbumbi ephethe isitsha asenzayo ngobumba. Kodwa lesi sitsha athi mayesenza umbumbi abona ukuthi no, lesi sitsha lesingathi asifikile kulezinga akade efisa ukuthi sibe kulo, aphinda siqale phansi, aphinda siqale phansi, aphinda siqale phansi. Angisizwana abazalwane, usethi uJehova kuyena, bengingenze yini kuIsrayeli kanjalo? Ufuna uhambe nalelo elithi uNkulunkulu ungabalekeli uba yilokho uNkulunkulu afuna ukuthi ube yikho in the great house. But uMoses usengathi amandla awaphelele kahle, okwazi akaqedi ngawo, menza aqede ngawo. I'm telling you, ave kumnandi ukusebenza usecebeni likaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa izinselelo zingakanani, kodwa izinselelo azibe namandla phezu kwakho. Kodwa uma usebenza usecaleni usengingeni. Ngitsizwana abazalwane. So asibe abantu abathi thina sonke njengoba sikhona ngeke ngisuke kuye, ngeke ngisuke kuye. Bengingenze kanjalo nakuIsrayeli. Lesiphamisa izandla zethu siyathandaza. Bengingenze njalo nakuwe ukuthi kube khona engikulungisayo nawe again. Don't run away from God. Mambalekele uNkulunkulu. Umuntu ozazi kangcono kusukuwena uqobo lwakho. Uyazazi futhi makhona la ushoda khona. Kodwa ngicela wazi namhlanje ukuthi ukushoda kwakho uNkulunkulu uzimisela ukuthi akwenze ungabi ukushoda ngoba uyadingeka in the great house. Baba ingcwele egameni likaJesu, siyabonga namhlanje. Sibonga ukuthi umsebenzi wakho phelele uyenzeka.